uMose inceku yami ifile ngalokho suka uwelele leJordani wena nalabo bantu bonke niye ezweni engibanika lona abantwana bakwaIsrayeli zonke izindawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininikile zona njengalokho ngakhuluma kuMose. Alizwa le verse elandela kule verse. Zonke indawo amathe onyawo lwakho anyathela khona lo ndawo lokusuyidlile sekweyakho. Kodwa uma uzoba njalo uzoba nespeed. Ube nespeed, ungabi umsila ube inhloko. Amen. Ngiyajabule ziwe bangibona ngani makusokolo ezini noma kusokolo ethathu upostile ukuthi khona inkonzo khona esikoleni la nifunda khona. Ngibona okay shuthi le ncebo le ayisifihlanga. Ayisifihlanga le ncebo. Nayi postile esikoleni thula inkonzo. Amen. Esikoleni. Amen. Hayi bazalwane bazifihla. Ningazi makunenkonzo nani ikhona ka makuhlatshela lohlamelele ungabazothini ubani makuthandaza uthandaza makuthandaza umthandazo oNkulunkulu aveza kwafuna uguqa khona bemini amen uguqa ngamadoda ukuthi bazothini bebebuza uMathethe uye lo Jesu abantu lezinsuku abangamfuni uye lo mfundisa mina. Amen. Ningazifihli ngokwenza kwenu lokho bazwa nibe nespeed yonke indawo amathe enyawo zenyathela khona nobe sendidlini iyanikelwa kini kodwa kuba nime ekholweni. Ngithenga khanda oteketeke kodwa khanda amabutho khanda amasosha kaKristu musukuba umzalwane oyinteketeke musukuba umzalwane okhona uMose endlini kaNkulunkulu uma usuhlangene nomndeni wakho awusuyafana nawo. Musukuba umzalwane okhona ohlangene nabazalwane uma usuke emsebenzini ufana nawo ujabulela zonke into ezibajabulisa abantu abangakhona musujabuliswa izinto ezijabulisa abantu abangakhona. Amen. Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo shondane ngoba seKorinto maningaboshelwa ejokeni linye kanye nabangakholwayo bayajabula nawe uyajabula bayakhala nawe uyakhala. Hawu akusekho into enohluma ngabo ukhombisa umzalwane ake bajabule bahleke wena ungahleki baze babuze hawu ngoba phela nawe ileke ngethu ngeminyaka sana yakujabulisa lento esijabulisayo. Uye lo Jesu verse 5 akuyi kwakho umuntu ongema phambi kwakho zonke insuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginawo uMose kanjalo ngiyakuba nawe angiyikukuyeka angiyikukushiya. Nasi isethembiso seNkosi uJesu. Akuyikubakho umuntu bantu abami ongama phambi kwenu njengalokho wayenayo uMose nawe uzoba nawe uNkulunkulu akayikukuyeka akayikukushiya. Mesho kanjalo kusho ukuthi awusezongena esigodini sethu sizokufa. Amen. Fakazela kahle uDavide wathi noma ngene egodini lethu sizokufa kwesabo ngoba wena Jehova nami unawe nalapho nasesigodini sethu sizokufa. Wena uphumela ngaphesheya noma kuthiwa akuphunyelwa ngaphesheya thiwa bonke baphelela thiwa bonke abantu abasha abasindisiwe siyabazi uma sekufika kulesi sikhathi ababe besadlula baphelela la kodwa wena ufika udlule babuza kanjani ngoba bonke bafike baphelela.